uDr. Thabile we-The Flu Clinic iklinikhi yamadoda esemhlangano yaseMidrand iyakujabulisayo uyile uBabungqongo sawubona uBabungqongo. Yebo Dr. Njani niyaphila? Ngiyaphila njani ngiyakhumbula ngabambeke endleleni esigodlweni sakho ngaba nenkinga kodwa ngiseza ngithi savumelana. Yes savumelana Dr. Sijabula kakhulu ukuba nani namhlanje sokhuluma ngani eqaleni yakhumza sikhulume ngesilwane sasho indlela yesingisi nendlela yezulu ukuchaza isilwane. Namhlanje sizokhuluma ngokuthi umuntu maye asitshela uBabungqongo sokhuluma ngani sorry. Yeah, namhlanje sikhuluma ngokuthi kungani uthola ukuthi induku iyaqina komunye mawusufika khona iyalala ingaqini. Yini esuka idala lokho? Thina ke uyazi ukuthi ngokwesingisi lokho sikubizwa ukuthi erectile dysfunction. Lapho umuntu ene-erectile dysfunction siyazi ukuthi lokho uqonda ukuthi uyahluleka ukuqala uqina kuze kufike kubuthwandaba noma uyahluleka ukuqala uqina noma uhluleka uqale kahle uhluleka ukuqina kuze kufike kubuthwandaba ngase ngibhidisa izinto manje uhluleka ukuqina kuze kufike kubuthwandaba. Yes, ngiyakuzwa kanjalo umuntu uyahluleka ukuqina uze ufike kubuthwandaba. Kanje Dr. khona lento le eyenzekalayo ukuthi nginabantu hlamba ababili. Nginabantu ababili kulo omunye mengifika kuyena lo omunye sikhala kahle. Kodwa mengabe sengithi ngiyakulo omunye lutho ayisafuna ukuqina ayisafuna ukwenza lutho ngiyafika ngiyayilalela khona. Ngiyacabanga ukuthi nawe njengoba uwumuntu osebenza ngabantu besilisa bayakufikela ney'nkinga ey'fana nalezo. Izinto ey'fikayo lezo nathi zasifikela iy'nkinga ey'fana nalezo kodwa ikhona kuthina indlela esiyisolva ngayo inkinga enjalo suke sesibona ngalo kwezulu ukuthi hayi kungani ukuthi mawufika kuMasibanibani ku-right mawufika kuMasibanibani akuba right akuhambi kahle umuntu ezegcine sebuya suke sesazi ke sithi uMasibanibani ikhona lento le ayenzele ukuthi ngaphaya kungalungi kulunge kuyena kuphela. Mina kwenza njani mengabe ukuthi nina nihlangana nenkinga enjalo? Thina ngokuvamile njena siyazi ukuthi abantu besilisa abaningi babefika amadoda engikubonile ngikufunde kumadoda ngoba ngisevula clinic ukuthi isikhathi esiningi maseqala ukubheda ekamereni anibheki ngcono ukuthi kubheda kuthini kumina. Okokuqala nisola umama mase niyahamba niyozama kwenye indawo. Manifika kwenye indawo ifike ikhale kahle phela ngoba inkinga kade sisekhaya. Ukholole kakhulu ekuthena umama ngempela ungenza inkinga evamile leyo ukubona okwenzeka. Thina ngokwesingesi sikholela ukuthini sikholela ukuthi imama ujabulile u-excited usendaweni entsha yonke into ehamba kahle. Ngale ndlela ukuthi mawuqala ukwenza ucansi nomuntu ongakujwayele ukwenza nayo ucansi so une-excitement into entshontshiwe kunawo bonke lobo mnandi bento engavamile. So lokho kwenza ukuthi kube lula umzimba wakho ukuthi ngisho ngabe usuyaqala uba ne-erectile dysfunction kodwa umzimba wakho uswishe ekutheni ukwazi ukuthi ubambe kahle inkonzo yasekamereni. Kanti ekhaya uqatsheni ingane ziyahlupha imali iyashoda iningi inkinga so mawuhleli khona usucabangisa ukuhlanza nazo zonke inkinga kanti ngapha kuseyinjabulo yodwa. Isikhathi esiningi sibabamba kanjani ngqongo ukuthi mawunjalo jwayena nangapha kaMakhumalo uzobona kuqala nakhona kubhede kufana njengamthembu. Ngiyakuzwa Doc kushuthi ngezinye indlela nina mengabe nibheka nibuka nibuka uDoc kushuthi kusuke sekukhona lento eseyishoda kulo mama ngakho ukuthi nje kufike kubhede kuyena. Thina sisho njalo thina ngqongo sithi ubaba osuke nenkinga kodwa umzimba kaBaba kuba usukusendaweni entsha ejabulisayo uyavuma phela into ezinto ey'tshotshiwe ikhala kahle kuthi masubuyela la ujwayele khona umzimba wakho nje usujwayele la awusenandaba umzimba wakho awusenzi lokho kufanele ukwenze yikho ekhaya kubheda ngapha kungabheda sithi inkinga yikho umuntu wesifazane inkinga semzimbeni womuntu wesilisa kodwa umzimba womuntu wesilisa mawubona into ongayijwayele yajabula. Kukhona ukuthi Doctor ke laba bantu laba babili velo nabo nje cha bayaziwa awumntshontshe lo muntu ukhona umntshontshe ukhona nje permanent ukuthi naye ukhona kodwa into eyinkinga mewuya kaMamthembu ku right kodwa mawusuya lapha kaMangcobo hayi uMangcobo cha akukho right akuvumi kahle yabo bese sithatha izinto ezithile ukuthi thina mengabe ukuthi kwenzeka kanje ake ugqume ugeze uwashele uwashe lento lena uthi uyabona futhi isihlangene lento seyihamba kahle. Yebo bona kuyenzeka njengoba usho ukuthi mawufika entweni ongayijwayele vele intshontshayo vele umzimba wakho usukuja ukuthi ushawukele bese uyahamba ulunga yabo kodwa kukhona lokho
angisho ukuthi akukho akwenzeki ngale yandlela kuyenzeka ngalo ndlela ochaza ngayo kodwa kukhona lokho ukuthi manje lento eseyenzeka ingoba vele seyenzeka njalo into eyenzeka njalo nje kusuke kukhona ucopho khona ukuthi sekubheda sonke isikhathi sekubheda sonke isikhathi ifane ngabhedle sonke isikhathi ya ngesinye isikhathi siyavuma ukuthi mase kuze inkingeni zocansi akusikhona sonke isikhathi sokuthi awukho excited yenza ukuthi kuvukela kungavukela ngesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi asisho mhlawumbe umamkhizi umuntu othanda ukuthula oningakwepha-kwepane naye isikhathi esiningi lapho phela kuzohamba kahle kanti ngapha kaMamthembu kuyabiliwa kuhlele kuyimpi zonke insuku umzimba mawubhekene nezimo ey'njalo vele kuzokwenzeka ukuthi ushuthe down mawufika ngapha ngoba kunokucindezeleka kwakhona kodwa makufika ngapha hayi uthula zonke uyithatha zonke ivalele umlomo engaqali so izinto ehlale zikhambela kahle ngalapho kushuthi-ke khona into engiyithandayo uma usuyichaza kanjalo nabazoyibuka le video beyibikwe emakhaya ukuthi mama kushuthi ukuze izinto zibahambele kahle fanele bethule bengathuli ngoba ubona ukuthi lezi zinkinga ezibakhona kuyenzeka ikhale kanti fanele niboneke bomama nibuka le video ukuthi ngesikhathi ushouta down yothula ila kuzobathomba kahle ekhaya mina ngisho baba basukela ayeke ukusukela omama nami ngithi mina nami omama abajabulisa obaba ukuzobaba ushuke akekho lena feedback ayikho ushukelwe edala inkinga yokuthi indobeni ngalesikhathi vele sewushiselana sewudinwa isivele izoshutha down ngoba vele indaba la ikhona njani lo uyakhuluma lo akakhuluma tuma muzophusha bazomlekela ungapusha bazofaka kumlekela yes akusho njalo noma kuzoka akusho njalo but into esikusho ukuthi asibeke kanje sabantu abakwazi ukukhulumisana bethi ngisho imoya efana buyaphama kodwa bekwazi ukuhlala kwi-level eyodwa kungabi noshisa kakhulu hayi ukuthi bakuthule yabonakala kakhulu kusho ukuthi lo muntu lo mengabe ehlala kwi-level ekahle ekhaya uzohlala kujatshula ngoba ubaba igazi lakhe lizohlala linjani li-right kungani inkinga zabantu besilisa zasekamereni sonke isikhathi lizenza ukuthi ungathi kubuke ngathi umama ozenzayo ningafuni ukuvuma ukuthi kuyenzeka ukuba bebe ney'nkinga umama engenalusho yokwenza nayo kodwa khona la ikhona la iqale khona ukuthi uzukwazi ukuntshontsha lapha ngaphandle kwenzeke ingoba laphaya awunazo inkinga osuku ubekela sithi excitement yendawo entshe kwenza ukuthi njalo I think fanele ngcono senze lenye video yokukhuluma ukuyidlalisa ukuthi nibuka kanjani ngesintu nathi sibuka kanjani ngapha uzomnandi umadawo namhlanje asilungiselele ivideo landela kanti nesikhathi siyasiphelela kwelona yes thank you siyabonga thank you